Sanibonani, onibingelelayo u-Amanda wakaMasuku. Ngibhalele Inyoni TV under uhlelo Kwenzakalani ngenhloso yokucela ukuphelezelwa ngiya emzini ngiyobhekana no-anti okuwuyena ozala umyeni wami kwaNgcobo. Ngibhala nje nginesifiso sokuthi uma ngifika khona kube khona izinto esizokwazi ukuthi siy'lungise ezashiya zingalungisekanga emva kokuthi umyeni wami ashone asishiye ngo-2021. Emva kwaleso sikhathi nami ngayiqhelelanisa nomndeni kwase kuba khona ukungazwani okwaba khona ngenxa yezinto ezakhulunywa khona after eseshonile. So ngabona ukuthi angiyi-distance kubona, kodwa ngokuhamba kwesikhathi ngibona nempilo yami nami ingasaqhubeki nezinto zingasangilungeli, ngibona ukuthi ngcono ngibuyele khona sixoxisane silungise la okwabheda khona. Now Inyoni TV ngiye ngibone on TikTok ngoba ngimningi khona ku-TikTok, besiza abantu besizakala futhi abantu. So nami ngibhala nginethemba lokuthi nami bazokwazi ukuthi bengisize kube khona ukusizakaleka okukhona sibuyiselane nomndeni wakaNgcobo njengomakoti wakhona owayesevele lotsholiwe. Ngiyabonga. Sisendwedwe. Sisendwedwe. Siyahamba namhlanje uAmanda ukaMasuku usibhalelile unembuzo nezimpendulo kodwa ayidingayo emzini la gana khona. Kusasicelo futhi. Kusasicelo futhi uyayithoba. Uyayithoba. Uhamba kahle kodwa Gabem. Ngiyaphila mfowethu. Abafana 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 beNyoni TV. Oh yebo abafana TV la. Yebo lapha. Kodwa mfethu asibingelele. Balandele. Asibingelele abantu. Ningizimu Afrika nginginogwaja lozikhu ngiyakho ngumzoni kavungamisa uvalava. Yazi ukuthi uma ngithi insimba demagolagola ngisuke ngimemeza ukhokho ngisuke ngimema amadlozi akithi ngimema isilo somhlolo ukuthi akasengamele wedlamini mzala wami kasilami. Mfowethu. Tinsimba temagolagola tatingachoma ungcobo chumfala kahle mswazi lomnyama kwabelithuli sifuba sinencebo ngaphuza kwezinde ngimasibekela nginogwaja lozikhundla khundla umfana kwaZungu ngihambisana noMalandela amalanda alandelanelani Lani no. Hayi baba kona ke Sithi nje babukeli hlalani nathi nathi sohlala nani siniphathele uhlelo kwenzakala. Awu sikhulekile ekhaya. Yebo. Yebo Nkosi yami awu. Yebo siyaphila mama. Siyaphila singezwa nini. Siyaphila hayi mina ngugwatshongi ngwakazungu. Ngihambisana nomfowethu lapho uMalandela. Umakoti ngicanga ukuthi umama uyamazi. Ngiyambona noma senginesikhathi ngimgcinile. Yebo, yebo. Shuthi nje mama la ngenkulu nje inhlonipho. Ngiyobona nje namakhamera kushutha siyinyoni TV. Sewuhleli kwenzakalani. Kodwa ke sihamba nje umuntu omaziyo vele kunezinto nje athi hayi uyafisa ukuthi simphelezele size la ekhaya kunodaba afisa ukuzolethula noma ukuzokubuza kumama noma nje ukuthi ethole mhlawumbe isithombe esiphelele kodwa besithi sikhulekela nje kumama nkosami ukuthi engasixoshi kodwa siphe nje ithuba lokuhlala phansi eze ukuthi uthini umntwana esihamba naye. Ya ngoba nje mhlawumbe ungezela umfowethu. Yebo. Usisi ukuvezile ukuthi emva kwesikhathi eside nagcinana naye ubengazi ukuthi mhlawumbe uzogcina amukeleka kanjani ekhaya. So ingakho nje sicelile ukuthi mhlawumbe sizoba yiso lakhe. Yebo. Nginokwethuka nje ngiyadideka kwenzakalani phela. Mase ngiqhamukela lama TV. Yeah. Awu angisazi phela mina. Hayi yobe umuntu Abantu omdala, abamuvalo, yobe umuntu omdala ngenkulu nje inhlonipho kufanele vele uthuke uxwaye kodwa nje besifisa ukuthi ngoba umuntu omaziyo asizi nangodlame naye into ayishoyo ukuthi besesaba ukuthi uzongena kanjani la ekhaya. Yeah. Ingakho sayi ngaba khona indlela ukuthi usivumele singene sithi gozo lolo bese sixoxa ukuthi hayi uze ngani udadewethu. Hayi, ningangena abantu abami noma ngisenokumangala wahamba nje udu du du. Yeah. Yebo manje hayi bo nje Yeah. ngisadidekile. Hayi kuyezwakala. Hayi ningangena abantu. Yeah. Oh, manje uhlala wedwa nalapha gogo alikho ikheshana lakho. Hayi alikho kuba khona omakhelwane nje. Oh, phela singaseqi ikhanda ikhanda. Kodwa noma mhlawumbe sicela iy'tulo ngoba ngathi kushaya nomoya lapha phandle. Sihlale phandle. Ngizosondezela Oh, okay. Okay, noma noma Hayi awuyibeki nje Malandela. Oh, okay. Oh, angazi noma ungasolela okuyisiqephu noma ukhukho. Ahlale khona umakoti ngoba phela hawu sewuhlonishwa umuntu. Uhlale esitulweni. Isazana sefuhlala manje. Uyazi naye la ekhaya efika khona uyafike ahlale ecansini. Yebo. Ahlale esihlalweni. Yebo, icansi ngoba phela abanye bathi ucansi. Hayi. Abanye bathi abanye bathi yini? Bathi ucansi. Hayi. Nithi nithini lapha mama nithi icansi noma ucansi? Hayi icansi. Oh icansi. Hey sake safiksana nalento. Kodwa phela kusuke kuwulimi lwegodi. Ulimi lwegodi. Yebo kona kuyafana mngani. Hayi impela phela uma ungapheka futhi ngolimi lwegodi njengoba abanye bedonsa i-Eastern Cape ngapha abanye ngapha ngapha nje ngwavuma thina sidonsa iSwaziland. Thina sidonsa i-Eastern Cape kodwa sibona abase Eastern Cape. Yabona nje amanye ameva kuthiwa amanyeva ngale. Cha Niyaphila kodwa manje. siyaphila mama. Hayi siyaphila singezwanini. Yeah. Sikhona sikhona. Uba sixolise nje noma umshayibuze abaphi labafana abakhuluma kangaka kanti bagwinya iredo. Asithuli. Naw. Hayi ungathuki mama size ngesihle mina nguphila sande ngokwazungu. Ngumfowazungu njengoba bese ngichazile umalandela lo mfowethu uDlamini esisebenzisana naye la kulolu luhlelo lolu. Kodwa ke ngoba ubona ke sihamba nomakoti uyena oye wasicela wathi hayi bafowethu ngiyanithemba senginibone kakhulu la inkundla zokuxhumana ngoba uhlelo la inkundla zokuxhumana ngicela ningiphelezele ngizokhuleka lapha ku-anti kunento engifisa ukuyixoxa naye kodwa sengiyasaba ukungena ngoba isikhathi seside. Yebo, kodwa nje ngenkulu inhlonipho socela ukuthi simuphe naye ithuba malandela eyichazela udadewethu udaba lolu ngoba ukwathi sithi fahla ukuthi kungani size lapha dadewethu. Kodwa ke bengicela mhlawumbe mama ngenkulu inhlonipho nje ukusondele anti ube la eduzane sithandane ukuze nenkulumo izondlaleka ingahambi nomoya. Ayi Namakoti besifisa ukuthi usendlalele nje ukuthi ngoba usibhalelile seNyoni TV yes. Ngicela nje ukuqala ngokuthi ngixolise kakhulu ku-anti ngokuthi ngifika sengifika namakhamera. Isibe sikade sagcinana la ekhaya. Ngade ngagcina ngokuza la ekhaya. Isizathu ma esenza ukuthi ngigcine ngifika ne-Nyoni TV. Kuwukuthi mina noCebo inkulu nkosi yami into eyasixabanisa angifuni ukungasho kwagcina futhi sekwenza noqhekeko ukuthi nami ngiqhelalanise nokuthi ngize la ekhaya. After ukushona okay angiqale ekuqaleni ngihlala noCebo ngoba kade nazi la ekhaya sihlala bengihlala naye emaflethini eThekwini. Ube umuntu nkosi yami obethi mesebenza nami ngisasebenza back ngo-2021 ngisawuthisha. Bekuwumuntu ukuthi uma kukhona into esiyenzayo okanye into ehlanganisa imali ube umuntu futhi nkosi yami obeyikhipha imali nami ngiyikhipha imali sihlanganise kube khona into esiyenzayo uma ukuthi mhlambe kunento edinga ukuthi sihlanganisele imali futhi bengahluphi ngakulelo side. So kwahamba isikhathi la sibona khona ukuthi okungcono sicabangela nje i-future yethu ukuthi asike sizame ukuthenga inkomo okuyibhizinisi mhlawumbe esinga-investa kulona kakhulu. So besihlanganisa ke imali ekuhlanganiseni kwethu imali kube khona iy'nkomo esiyithengayo lezi beyihlala la ekhaya. Ngicabanga ukuthi uzokhumbula mama. Ebeyihlala la ekhaya ukuthi behlale hlale nathi size sizoyibheka. Ebese lelo bhizinisi ke sabona ukuthi yazi into esilethela imali asingayiyeki. Kwasho ukuthi ke nami ke kanti ngizohamba ngihambe ngiphelelwe nawo umsebenzi after sekushone uCebo. Meshona uCebo kuningi ke sasakade sikubanga before ukushona kwakhe. Kwathi ngelinye ilanga nami ngihambile ngisemakhaya ngigodukile ngisekhaya. Kanti ngizothi mangibuya uma ngipage ke ifoni kaCebo ngithola ukuthi kanti ngoba mina bengisekhaya yena usale kwanomuntu amngenisayo lapha endlini la esihlala khona. Kanti nje umngenisa besikade sinengxabano ey'nsukwini sibanga indaba yokuthi ena abantwana asibatholi kungani kwenzakalani besisafuna nokuthi siyobheka ukuthi kodokotela ukuthi yini le yenza ukuthi abantwana singabatholi. Kusaney'ngqinamba ey'khona nje ney'nkinga naye eba nokungabaza enokuthi mhlawumbe inkinga ingaba kumina nakumina nginokuthi mhlawumbe inkinga ikuyena. Kodwa futhi engafuni ukukuvuma nalokho. So mangibuya ekhaya ngithola ukuthi yena ubekade enomuntu ade naye endlini. And mangibuka ngiqhubeka ngipage ifoni ngiyabona ukuthi hayi Ukuvakashelana kwabo bekuyinto nje impela eserious ngoba inkulumo iphetha nangokuthi hhayi asithembe ukuthi-ke kwenzakalile into ebefuna ukuyenza, shuthi engabe ubenokuthi inkinga ikumina, so usezama nangaphandle ukuthi agcine amithise omunye umuntu. Kwayinto-ke yasixabanisa-ke naleyo-ke. Shuthi nje yena ushona nje vele bekusanaleyo nto eyayikhona phakathi kwethu esasiyibanga. So-ke ekushoneni kwakhe mama, ngithe uma ngibuka, ngoba sasikade futhi sixoxa ngendaba yokuthi yazi amabhizinisi ethu angapheleli ekuthenini sifuye kuphela. Wayewumuntu futhi owayefisa kakhulu ukuthi sigcine mhlampe ngelinye ilanga sivula noma i-dry cleaner. Ube umuntu obeyithanda, umama uzokhumbula kakhulu. Ube umuntu nje obeyithanda, enamaphupho nje futhi amakhulu. Yebo. Shuthi ke ekucabangeni leli business le dry cleaner, ingoba ube umuntu vele obegqoka nje oBrandwood. Singasho ukuthi mhlawumbe ngabe beyichophanzipho. Ube umuntu ofaka oBrandwood nje, amabhluka awasha e dry cleaner. Umuntu nje kanjalo kakhulu. So wathi mebuka uma sixoxa enokuthi leli business linemali kakhulu. So kungamanye amabhizinisi ayefisa ukuthi siwavule ngalokho ukuthi sibe nemfuyo kuphela. Kwasho ukuthi kwagcina kungenzakalanga, nakhu-ke eseshiya emhlabeni. So-ke since 2021 ma, after ngiphelelwe umsebenzi, bengizama ukuthi ngithole amatoho, ngibambe lapho nalapho, kosho ukuthi phela impilo inzima, akuhlangani lutho. So nami ngithe mangihleli ngibuka, ngabuye ngacabanga ukuthi konje ekhaya sasinemfuyo ekhona, and nami kade ngagcina ukuza la ekhaya, ngoba ukugcina kwami ukuza la ekhaya okuyiyona into eyangenza ngagcina sengiqhela kakhulu. Ngicabanga ukuthi mama uzokhumbula inkulumo eyaba khona emva kokushona komyeni wami, ukuthi ena kwase kukhulunywa indaba yokuthi ngoba ubhuti akasekho, akube ukuthi sengingenwa ubhuti omdala, okuyinto engingayithandanga okanye mina engahlalanga kahle kimi. Ngase ngibona ukuthi ngcono ngiqhele. So ngibuyile ngizela ekhaya. Ngiyazi ngibuya nje futhi nakhona sengiphelezela abantu engingabazi la ekhaya, kodwa nginethemba lokuthi uma bengiphelezela ngizocela into engizoyicela kuzokwehla kangcono nokuba uma ngihamba ngedwa. So bengicela ukuthi ma, okungenani, ngoba ngiyazama, ngiyabona ukuthi into ayihlangani, kanti futhi ngisho noma ngizama ubudlelwane nabanye abantu ngibona ngathi akulungi, ngoba umuntu ngiyaye ngingene ebudlelwaneni nabanye abantu, kodwa isikhathi esiningi uma sekufika mhlawumbe ukuthi siyavakashelana, kuhle kushona ilanga impela, kube ukuthi nakho sesiyalala, ngihlezi hlale hlale ngibone ucebo. Khumbula umkhwenyana. Yebo. Kuhlezi kubuya nje isithombe sakhe. Angazi noma mhlambe into inokuthi uma mhlambe ngingaqhubeka ngifeze iphupho lakhe uzoyeka ukungivakashela, noma ingoba futhi sagcina phela sihlukana nje, I mean eshona kungekho kuhle phakathi kwethu. Angazi noma mhlawumbe inkinga ilele ekuthenini angiqhubezele lapho phupho lakhe, ebese mhlawumbe uzobe se eyeka ukungivakashela ngendlela angivakashela ngakhona, noma mhlawumbe isikhwele silapho ekuthenini sengithola omunye umuntu engiphilisa, engizama ukuphilisana nabo. So ke mama, bengizocela la ekhaya ukuthi ena okungenani, akukhulu engikucelayo mawami, ungizwe kahle, ukuthi okungenani nikwazi ukuthi ningisize ekuthenini ngivule ibhizinisi leli le dry cleaner leli uCebo ayelifisa. Angazi ukuthi mhlawumbe singahlanganisa kanjani, kodwa kumina kwelami side besingamithana mhlawumbe halfway, angazi, ngoba eyi amatoho ngiyazama mawami and kuyabheda, kuyabheda kakhulu. Sesiside isikhathi engihleli ekhaya and ngibuye ngacabanga ukuthi konje ekhaya kwakuney'nkomo ezazikhona esasiy'thengile, nokho bese siside isikhathi ngagcina ukuzoyibheka, kodwa bengisenethemba lokuthi zisaphila noma mhlawumbe zisekhona, ngoba kwakukhona umfana phela simqashile owayesilusela la ekhaya. So angazi noma mhlawumbe zona zisakhona yini, obekungenzeka ukuthi mhlawumbe sidayise ey'khona ey'mbili noma ey'ntathu, ngizokwazi ukuthi ngivuselele ibhizinisi ebeliyiphupho likamyeni wami. Mhlawumpe uyothi athi ukuma kancane ukungivakashela. Antiza ngicabanga ukuthi uyayizwa ingqikithi kamakoti ngoba ukwakuveza kuthini ukuthi ulotsholiwe la ekhaya. Kodwa ke kwase kuba yilokho ukuthi ke useyasaba naye umntwana emva kwalezi zinto ezenzeka. Kodwa ke bese sifisa nje ukuthi ke ngoba usulizwile isayidi lakho ukuthi mhlambe ukuphawula kwakho ukuthini ngoba usevezile ukuthi iphupho elikhulu ukuthi ebuye naye la ekhaya uyakubona lokhu yakokungenwa nani nani agcina angahambisani nakho. Kodwa nje sesifisa ukuzwa ngawe mama ukuthi ngoba useyidlalile iseyithebeni. Ngiyezwa bantabami, ngiyamuzwa futhi naye umakoti uma ngabe ekhuluma. Hayi kona benginakho ukuyibuza ukuthi wahamba kanti kwase kuxabana yini ukuhamba komfana. Ngoba ngokwazi kwami phela kwase kwakhiwe ubuhlobo. Yebo. Manje mese vele enyamalala asangazi noma usaphila noma kunjani ngoba phela akubhaleki akwenzeki lutho kuthulekile nje. Manje inkinga aseqhamuka nayo nami ayingiphethe kahle kodwa ngingasi ngingase ngisize ngakuphi. Yebo. Ngoba makoti njengoba usho ukuthi nanibambisene. Okwaba inkinga uma wena senihlangabezana nenkinga ukuthi lo seqala ukutholelwa emakhwapheni awukaze nami ungibikele. Wafihla kwaba yigwinya lakho wedwa naye nobabili. Futhi lokho ngiqala ukuzwa namhlanje. Oh ukuthi bake baba nenkinga. Yebo. Yebo. Akaze angixoxele, akaze ahlebe nje. Angazi kuthiwe esatshiswa yini ukuthi ayikhulume phela le nkinga ukuthi nansi into kanje. Yebo anti. Kwahamba kwahamba ke mina ngasi umakoti phela kusazoba right. Kushuthi ke nami la ngona khona. Mhlawumbe ekuhambeni komfana mangabe ngithi ufanele ukuthi umakoti abanjwe umfowabo. Yebo. Ngangingathi ngiyona, ngangithi ngizama ukwakha phela ngoba ikhaya likamfowethu alikho. Oh lapho wawenzela ukuthi umuzi uqhubeke ngoba sekulotsholiwe kwenziwe yonke into. Yebo, ngangithi ngizama ukuthi simbambe phela ukuze kwakheke ikhaya lalo. Umfowabo ambambele umfowabo, abikelwe ngokusemthethweni ukuthi uyena umfowabo ozongena endlini yamfowabo. Sho umakoti akabange sasho futhi ukuthi lokho akakuthandi. Wavela wanyamalala. Wanyamalala nje umntanami uyazi, angazi noma ngikhuluma iphutha yini. Emva kwalokho ke makiwa ngasenkomeni mntanami. Yabo nje la ekhaya. Sidla ngidla ngentambo njengembuzi. Ayisekho inkomo. Awu mfana wami. Yabona la ezinye zafa shuthi ukufika kwemkhuhlane yenkomo. Yebo. Namasela futhi ayithathela. Kwamelusi ngangasazi phela sengizomenza njani nami ke ukuze phela akhokheleke njengokuthi yena owelusayo. Oh umuntu olwisayo nanemkhokhela. Yebo wayekhokhelwa yibona nomyeni wakhe. Manje mina ayibavele kwabanzima nje kunzima nje konke. Ey mhlawumbe ngicela ukubuza mama wami. Inkomo mhlawumbe ziqala nini ukuthathwa nje amasela ngoba kuyavela ukuthi ngathi umuntu odlule ngo-2021 kaDisemba ziqala nini ukulahleka ke nje yonke nje ukushabalala kwazo kuze kube ziyaphela. Konje ukuhamba kwamfana. Mhlawumbe nje kwangakhishwa ngisho ihlambo lakhe. Yaqala mebuya umelusi ayiphelele. Ngoba phela uma ikhishwa ikhishela edlelweni laphaya uyabe uyabuya ayiphelele inkomo. Hayi ekugcineni enye zathathwa khona esibayeni sengifisa ukuthatha igeja ngishayela amaholo ngifake iy'ntanga khona sizodla. Ngoba cha bandla hayi akuhambi kahle mntanami. Ngifisa ukubuza mina ma Nkosami ukuthi umfowabo lo owasala ophilayo uphi yena njengamanje usadla chavana uphi unjani ukhona namatoho yena akhona uyaqhubeka yini mhlawumbe ekwenzeni njengoba wayenza ubhuti wakhe mhlawumbe ukuculisa impilo yomndeni? Uyaphila. Nje mangabe ukuthi ukutholile lokho akutholile sesibone ngoba efika noplastic mhlambe nempuphu. Oh. Yena nje uyazama ufuna amatoho kumanje nje akekho ngicabanga ukuthi isonto lesibili lele ngekho. Ehambile. Uyozama ngala koMgungundlovu. Akekho ke. Shuthi sihlezi kanjena nje. Ake okweyinkomo nje umntana mayizaphela nje nje ubona nje. Ihlalele nje kanje mhlawumbe ukuba uhambanga. Wagwinya itshe nje waphuza amanzi wahlala. Mhlambe ngabe ikhona waphela buwazi namakhemesi engena. Oh babesiza nangemjovo. Yebo manje mina angazi futhi ngathiwa uma kuthiwa ngihambe ngoyifuna ngizofike ngithi yini le angazi lutho. Mhlambe ukuhamba kwakho ikona futhi okusilimazile waphe saseyiqhuba indima yomnyeni wakho uqhubeka ube unkosikazi wala ekhaya. Sasingeke sisho uma uhambe wakha eceleni wabuya nomntwana asimazi ngoba phela sasobe sazi ukuthi isimo senza kwenzakalani. Mama benivele nimthanda umakoti. Hawu kakhulu. Kwakuyisifiso sami nami kuthiwa ngiyahamba emhlabeni kodwa umuzi wasekhaya Umshiye sela egcekeni. Yebo nomfowethu layelele khona abe nakho ukuthula ukhona umndeni wakhe. Njengoba ukhala ngokuthi uyafika kuwena mawumbona akekho vele umfana oyokasondele kuwena. Ngoba phela wahamba nje asilenzanga usiko lwala ekhaya ntombi. Eyi Malandela. Nkiya nkiya le mfo. Eyi mina ngisashaqekile nje kuningi eyi okuzwakala ngazi ukuthi nala ekhaya babhekene nakho anti. Ngoba kuyavela ukuthi ke okuyiyona into esicabanga ukuthi umakoti bebekade bethembele kuyona kakhulu Imfuyo. nocebo imfuyo. Manje ke kuyadida mawukuthi nayo kuvela ukuthi Ayisekho. amasela ayithatha futhi nakhona mhlawumbe akukaze kuxhunywane naye ubengalwazi lolo daba. Ngicabanga ukuthi kuyinto nje ebuhlungu kakhulu. Mhlasimpe lo ubani ubani konje ubhuti lo mfowabo Celo. Mhlawumbe yena uCelo ngokwamatoho ke njengoba usushilo ukuthi naye ke kuyabhedabheda njengoba ele nje uwenze njani uhlanganisa kanjani ukuphila niphila kanjani nje yonke leyo nto ngoba phela vele ukuthi uCebo uyena umuntu ekade ekwazi ukubhekelela ikhaya naye umakoti. Yabo nje lo umncalo uCelo mayethole lokho akutholile. Engakutholile akakutholile. Siyahlala ngiyahlala phela ngilinje ngibheke eminyango futhi yena nezulu lomisile akukho kwenzani. Mama belambana noma bebengamawele? Ucebo noCelo. Oh amawele. Amawele. Oh, ey mhlambe ma kuzo zonke ke ngoba kuyavela ukuthi usho ukuthi uCebo ubenehlo futhi ubekwazi ukunakekela umndeni. Ukhona yini uCelo lo okhona mhlambe ukunakekela noma anakho ke la igcekeni okungakhomba ukuthi hayi nayo insizwa iyazabalaza ngekhaya. Oh bandla yena okwakhe anakho. Yes. Uneyimbuzi. Oh uneyimbuzi. Anayo ke. Yes. Futhi zona iyona into emthandayo ke futhi kusathe ukuthi kancane ngasegangeni lezi ezintshontshayo. Oh yeah. Iyona into angaba nayo mhlawumbe. Angagcina mhlawumbe mangabe kukhulunywa naye. Mhlawumbe angakwazi alekelele. Kumakoti. Kumakoti okule phupho afuna ukulenza. Mhlawumbe uyena ngoba mina cha hayi. Kuyazwakala ma. Mhlawumbe Malandela ngiyafisa ukuthi umakoti ngoba umama uselibekile isayidi lakhe. Thina njengekwenzakalani kusuke kubalekile ukuthi sizwe kumasayidi sesilizwile isayidi lakhe walibeka. Makoti nangu umama uyabeka. Okay, singakayi kumakoti. Kunento esifiso before nje sekuyena. Mhlambe anti uselichazile isayidi lakho umakoti waliveza futhi wayiveza nenjongo okuyiyona emenza ukuthi abe la nokuyisifiso sokuthi ufisa ukufeza ini kahle kahle. Mhlambe enkulumeni yakhe nasekufeze kuseni i-dry clean ibhizinisi lamkhwenyana mhlambe ukuphawula kwakho nje ma ubona kuwumqondo okanjani mhlambe ungathi nje ngenkulumo nje amakoti siyonke nokubala mhlambe ngaphambi kogojo sekuyena. Oh yeah, ngemvumo yakho gojo. Okay. Umqondo wami la ukhona. Uyafisa ukwenza i-dry clean njengoba babexoxile. Kodwa mina angimazi umakoti noma ufuna ukwenza ngokwazi ukuthi kwakuyisifiso sakhe nomyeni wakhe. Nakuba yena ezobe esangale ngakubo noma lento uzokwazi ukuyenza kahle angicathi uzokwazi ukuthi akwenze kahle uma sivumelana ukuthi umakoti uyabuya uza la ekhaya. Siqedelela sasigcine khona ukuze angamhluphi phela lo abuyele athambise inhliziyo. Abuye ekhaya. Avume abuye azoba umakoti ekhaya. Ngeke amhluphele ngoba phela uma ngabe uganiwele uwagana omabili. Ngeke uthi wena lela liyashona futhi alishonile lenda. Fanele ukwemukela usekhona ngoba ukhona uCelo. Ngoba futhi mhlambe enye into Gwajo. Yeah, Malandela. Ezinye nje zezinto esicabanga ukuthi mhlambe noma kuthiwa liyaqala zingagcina ihlupha hlupha futhi. Thola mhlambe aliqhubi kahle ngesimanga sokuthi uyabona. Hayi kodwa ake sizwe kumakoti. Ma makoti nayi indaba uantu uyayibeka. Mina ngiyafisa ukuthi eh, ngoba usibhalelile phela wena wena osibhalelile size sibe la ekhaya ukuthi wena uphawula uthi yini ngalodaba ngoba uantu uyakuveza ukuthi uvula izandla akanankinga kodwa umuntu onento njengamanje ucelo okuyinkomo futhi ezingasekho nani kade mhlawumbe kodwa ke ngoba seyikhona unazo izimbuzi umuntu oyinenhliziyo enhle ucelo kakhulu. Oh yeah. Ngalahlekelwa. Futhi nani nenhlanhla la ekhaya ukuba nje nabafana babo ngoba phela abafana benza into ezibhekile ezigcebe eceleni. Futhi nani nenhlanhla. Eh makoti. Eh kungiphatha kabi ukuzwa ukuthi ena iy'nkomo zomyeni wami ayisekho zonke la ekhaya. Okuyinto ngempela ebese ngithembele nakuyona nginethemba ukuthi at least ngizofica zona-ke okungenani. Angimind mina anti ukuthi ngibuye ngizoba umakoti wala ekhaya. Kodwa iyodwa into engihluphayo. Uma ngibuya angikwazi ukuthi siqhubeke nalesa sicelo enaba naso sokuthi ngiqhubeke noCelo. Iyona nto Iyona nto eyinkinga kuwena leyo. Eyinkinga yebo bhuti. Iyona nto eyinkinga. Khona ukubuya ngizoba umakoti wala ekhaya ngoba Usathanda. vele ngiwuye nomakoti wala ekhaya Nawe ngisangabuyi ngibe khona emagcekeni. Kuba ukuthi-ke ngizama-ke ukuqhuba-ke leli bhizinisi engicabanga ukuthi ngiliqale elaliyiphupho likamyeni wami. Ngisebenzisana naye uCelo kodwa hhayi ukuthi mina naye sigcina siba yinto eyodwa. Ayi inkiyankiya-ke le anti nangu umakoti uyasho. Inkiyankiya, inkiyankiya. Kodwa ke manje ke kaMasuku uma ngabe uthi wena ungabuya uze lapha ekhaya. Sengabonga ukuthi ukhona ke egcekeni. Sikwazi ukuthi silungise phela okuyinsi ke ifanele ukuthi njengokuthi insila yakhe isekuwe. Yebo ma. Ukuze naye angakuhluphi. Ngiyacabanga ukuthi uzokwemukela, uzokwazi ukuqhubeka mhlambe nomsebenzi ungagcina ubuyelile uma kukuthi ubuye weza la ekhaya. Kodwa ngicela ukuthi umhlonipheke uwele wakhe. Ngoba vele uyafana ukuthi kusewuyize ke ubeka ngalondlela ngeke sikubophele ogodweni. Ukuthi cha ke phuza lamanzi noma ngabe kuthiwa akawathandi. Kodwa yena mhlambe la ekhona naye angaphumula bakaphumule nje kusentabeni. Nami futhi angiphumule. Ukubuya noma ngingabuya anginankinga njengoba sengishilo anginankinga kodwa uma sizovumelana ukuthi lento yami noCelo ayizukuba khona. Kuzoba ukuthi nje sisebenzisana ukuqhubeka nebhizinisi iphupho likamfowabo. Yebo. Ngoba ukubala ekhaya ngiyathanda ukuthi ngibuye ngizohlala kanye nani la. Kahle ngisho ukuthi makoti into wena eyakushaya kakhulu noma eyakubalekisa kakhulu kwaba yiyo leya yokuthi uzongena. Yebo. Oh yeah. Ey Ngoba umuntu mina engiza ngaye la ekhaya kwakucebo. Ey Ayi mina ngiyakiya le malana. mina ngididekile kodwa ngiyafisa kungcono kube mhlambe ukhona uCelo okuyena umnikazi mhlasimpe-ke wemfuyo esingathi isakhonisele ukuze naye ke ezwakalise uvo lwakhe azwakalise ukuthi mhlasimpe udaba lamakoti njengoba elibeka yena ibhizinisi likamfowabo ucabangani ngalo. Ngiyacabanga ukuthi mhlambe kunga mhlambe into angayijabulela ngoba uma uyavela uyaveza ukuthi naye umuntu engathi mhlambe uhlushwa hlushwa amatoho uyabo mhlambe makungathiwa khona into abayenzayo mhlambe ngokuhlanganyela mhlambe isimo singashintsha kakhulu kunakuqala. Cabanga ukuthi ngenkulu inhlonipho mama nokuyithoba kuzomela ukuthi siphinde silikhande lenye ithuba mhlambe ukuthi angaze zozwela sizozwa ngawo ukuthi abanini uma ukuthi ule uyabuye nini la emakhaya sibuye emalandele khona ekhona ngoba njengamanje into isikhomba ukuthi isidinga ukuthi abe khona naye ukuze ingqikithi yendaba ikwazi ukuqonda kahle ngoba uma kuthi uyasho ukuthi uyathanda impela la ekhaya futhi kuningi akufisayo ukuthi kuqhubeke kube kuhle ekhaya ma-anti. So ke mhlambe thina into esoyenza komele sibe nayo inombolo yala ekhaya njengoba noma kodwa sixhumana naye kodwa nje sibe nakho ukuthi mayebuya nathi sikwazi ukubuya ukuze indaba iqhubeke. Yebo anti. Phela ekugcineni vele into eyoniwe ngomlomo ilungisa ngawo umlomo. Yebo impela kwenziwa njalo nje kwaZulu kwakunjalo. Yebo. Okusho ukuthi kuzofanele ukuthi ngimazise ukuthi ekuhambeni kwakhe usale kwafika umakoti ngoba naye akazi kwenzakalani. Asazi impela kwakwenzakaleni. Sho ukuthi ngiyacana uzomangala uma ngabe ethola ukuthi kade ekhona. Yebo. Ngoba kusekobe sekufanele ukuthi azi ufike engasahambi yedwa ke khona bebemkhaphile bemphelezele ukuthi eze la. Yebo. Mhlambe ke yena kuyena usengafika ngempela ke abe nendlela yokuthi kwenzakala kanjani. Sihlahlele kahle inkulumo yethu yebo yebo. Mhlambe nekhaya sengakube yikhaya nje libukeka selinomuntu omusha. Omusha. Ngoba naye umakoti manje njengoba esho ukuthi bengakakhombi indawo ukhombisa ukuhlonipha lokho. Uyawuhlonipha umuzwa la ekhaya ukuthi nje hlale ehlala hlale futhi ephinde ibuye ezoyithoba kusho okukhulu lokho. Yebo. Mhlambe into eyindida la makoti njengoba thina sihamba nawe kahle kahle. Kodwa mina ngifuna ukuthola njengensizwa yakwaZulu eyazi isintu ukuthi njengoba ke uthi uyathanda ukuza la ekhaya uzovusa amabhizinisi no-anti usho ukuthi akuthanda ukuthi ke uma ubuya ke uza la ekhaya izothiwani indaba yakho waphela la uzovusa umuzi cathi nezingane anti beningakabi nazo nocebo. So nangu ucelo ukhona egcekeni izothiwani le lenzu kayikeli ngoba phela uma usubuya uza la ekhaya anti anginandaba ukuthi abuye ekhaya. Bhuti bami ngiyafisa ukuthi abuye eze la ekhaya. Umakoti njengoba ngifisa ukuthi abuye eze la ekhaya. Isintu sithi uma ugane iwele uwagane onke. Uwagane onke. Yebo. Njengokuthi uma wawusina wawuzosina nabo bobabili. Ngoba namanje bakithi isifiso sami ukuthi uma ubuya uza la ekhaya leli wele elikhona noma kuthiwa kwakuhambe lo kwakwende lo okhona. Lo waya wayezokuthatha aphinde athathe umakoti walo osehambile. Hayibo, aunty, kanti Ngoba kwakuzoba wena- isithembu? Cha, angithi uma ngabe endile njengoba endile lo aganwe lo. Lo makoti lo waya omdala akuyo wakhe Oh, walo waya. yes. Manje vele makoti uyayibona nawe lento uma ngabe ukuthi awumthandi uCelo. Kodwa manje uCebo yena usamthanda. Kusafana usathanda umuntu oyedwa ngoba phela yinto yinye vele noma befika emhlabeni babizwa ngeyilwane ngoba bafika kanye kanye ngosuku olulodwa. Singakayi kumakoti ma, ngifuna ukuthola mina njengogwajo ukuthi nangu ke mhlambe umakoti maye kwenzeke ehambe ithambisa inhliziyo evuma ukungena kuCelo. Ngeke kwenzeke nesibona uCelo sethi kwakuwongamfowethu lo njengamanje So, sengithatha sengithatha owami. owami. Obe esenza khona ngoba phela uma esemthatha abantwana azobathola vele Abamfowabo. Abamfowabo. Abakagcini. Shuthi usavusa indlu yamfowabo. Yebo. Yebo. Unemvume futhi ukuthi yena athathe umakoti oqondene naye ngqo ngoba phela nawe unowakho umphefumulo njengalo enowakhe. Njengamanje nje asikwazi ukuthi thina sithi siyamenzela lowaya kukhona uma bafanele senzele lowaya sizobe sithi nje yabo nje ngeke sithi siyambuyisa makoti awukho ngeke sithi siyambuyisa lowa ngoba Isinto sinzima. nangu umfowabo uyaphila masibuyisa uCelo sizobe sibulala lo masibuyisa uCebo sizobe sibulala uCebo. Cabanga ukuthi Ophilayo. izulu asitolikwa anti uhlube udlube ekhasini ugeqa amagula kwezwakala makoti nangu anti uyabeka ukuthi bayakuthanda la ekhaya bafuna ubuye la ekhaya asize uvuthini ukuphawula kwakho. Ithanda ukuba nzima leyo anti. Mina yeah. Ekubuyeni kwami yebo ngizobuya futhi anilindele ukuthi ngibe ifurniture kodwa futhi hey anti mina angiboni ukuthi ngingagcina ngiba into eyodwa noCelo. Yebo phela vele ba umuntu oyedwa no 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 noCebo kodwa eyi ithanda ukuba nzima ngempela. Nomfo uyena yedwa umfana okhona uCelo osele. Babezelwe nje baba mawele kanje. Eyi inzima Ayibanga yike. bikho imfusi kwaba yibona nje. Yeah, mhlambe kodwa ayi ake sibambeni kanje ngoba ngicabanga ukuthi ayivumi ukuphelela kahle le ndaba Engekho engekho lo. umnikazi okuyena esithi mhlambe esayidini leyimbuzi lezi uAntaveza ukuthi izona ezomchumile ngoba akekho yena sicabanga ukuthi mhlambe Kungafanele kubuye kwenzeke uhlelo sike sizwe uvo lwakhe ngebhizinisi likamfowabo. Ngoba phela kahle kahle uma engalekelela umakoti kungabe naye uvusa umsebenzi kamfowabo. And umuzi uyavuka uyaphambili. Ehhe. Sibonga nokuthi ke umakoti ube nomqondo nje wokuthi size la ekhaya. Size la ekhaya acabange futhi nokuthi kunebhizinisi umkhwenyana wakhe kwakuyiphupho lakhe ukuthi lifezeke. Sicabanga ukuthi futhi imali ingafezeka anti. Angikholwa ukuthi engakhohlwa umndeni wala ekhaya njengoba ekwazile ukuthatha isibindi azozehlisa kuwona. Andiza sibonge nomusa wakho nokuthi usivumele nathi ungasazi masifika kwezinye indawo beye bezivimbe nalensizwa bengafuni singene kodwa nje siyabonga nje ukuthi kube lula nokuthi singene usilalele ukuthi sithini sizingane kodwa siza ngengane edinga ukuthi cha ilekelelele siyathokoza kakhulu siyabonga kakhulu. Kubonga mina bantabami bengelula ukuthi ngithi hambani waphela ngiqhamuka nengane yakhona ekhaya esekade ngayigcina. Bengeke ngithi hambani waphela bengazi kwenzakalani. Ngiyabonga nje ukuthi abuye ezekhaya. Ngiyacabanga ngelanga kogcina kulungile. Ngiyazi konke indlela esikhuluma ngayo ilikhulu. Kodwa mhlawumbe kogcina kulungile kodwa nje mangiyothi ngifa. Ngoba phela esibhalela wayenakho ukusaba ukuthi angazi u-anti ukuthi uyoresponda kanjani kodwa nje siyabonga hayi umusa wakho uvele nje usidedele ukuthi hayi no ngenani. Hayi mina ngeno anti ophezulu. U-anti nje. Cha kusho ukuthi ke makoti uyayezwa ukuthi cha sisodinga ukuthi sithole ucelo abe khona inkulumo elandelayo sizwe ukuthi cha yena uthini ithini way forward. Siyathokoza kakhulu. Yebo. Kubonga mina. Hayi siyabonga, siyabonga. Asicela indlela. Hayi nomakoti useyokwazi nje ukuthi ngelanga ekuvakashele kungabi nankinga. Hayi, ngiyethemba ngisho bengasangiphathela abantu bakaThixo. Sithemba ukuthi senomthintana ngocingo ke no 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 nocelo ukuthi sifikile. Sizokwenza kanjani ngitshele. Abahlaziya abayimele malandela mnganami. Abafana beNyoni TV. Yibo abafana bodumo. Du. Lalela kabi yami. Indaba yanamhlanje indaba benzima kakhulu mbukeli kodwa ake siyibuke mnganami. Sibuke ngokwasekhaya. Asibuke umakoti osibhalelile. Ukuthi kwesinye isikhathi abantu besifazane babhekana nengcindezi ukuthi sekumele bekhethe. Ukhetha impilo ukuthi yiphi impilo ofuna ukuyiphila. Yabo. Asibuke isiko ukuthi lithini isiko, lithini culture njengoba umama besambe naye intokazi yakwaMasuku iyokhala iyoze indlala emzini ekhaya la eyalotsholwa khona ukuthi intima kanjani. Umakoti wenkomo. Umakoti wenkomo. Mfethu i-challenge yokuthi umuntu uma ngabe esemncane kanje wenziwa njani uma isoka lakhe noma ngingasho isoka lakhe ngithi uma ngabe umkhwenyana wakhe ethe wadlula emhlabeni esemncane. Esamncane. Inkinga mngani. And lo mkhwenyana wakhe udlula emhlabeni ngoDecember. December. Uma edlula ngoDecember ngo Good Friday wangonyaka olandelayo. Kumele kanje siyibizo. Ibizo yoqedela. Manje ukhona umfowabo. Kodwa manje umndeni wahlongoza ukuthi no man umakoti akaqhubeka umfowabo. Umakoti osengayizwisisi kahle leyo. Isintu sisho njalo vele malandela. Sisho njalo. To be honest mbukeli sisho sinjalo sithi ngoba usenakhuzanile ngokwesiko sithi akaqhubeke osuke ezoqhubeka. Kodwa ke ngenxa yokuthi siphila kwi democracy. Seyinkinga ke manje. Okusho ukuthi uma eqhubeka uqhubekela umfowabo ne? Kusho okusho ukuthi umakoti kube wavuma Gwajo. Sichaza ukuthi thina Gwajo njengoba kuthiwa uqhubekela umfowabo. Sisangamlindela yini lo oqhubekela umfowabo esethathe owakhe naye sangakulindela ukuvezela uAnti. Ukuvezela uAnti eni into engiyithanda kakhulu uAnti masibuka iside lakhe yonke into i-right uclean uyakuveza ukuthi yena akanankinga. Into ke njengamanje sasele ukuthi umakoti uyathanda ukubuya azohlala ekhaya but into akathandi ukuthi eqhubeke nomne wabo wesoka lakhe noma komkhwena wakhe. So into eyinkinga njengamanje ukuthi ke izothiwani lento nathi sesilindele ukuthi simbone phela. Mbukeli sesilindele ukuthi simbone sibone ukuthi insizwa yona iyenza njani ngoba seyiyona emele ishaya igoli ngokubuka kwami ukuze lento iqonde iqhubeke iye phambili mhlambe nabanye kabawumndeni abayongena ngoba siyabuyela ku part 2. Kodwa ke khona enye into engiyithandile sesizovala. Khona into engiyithandile Gwajo ngomakoti wethu. Umakoti wethu ebesihamba naye osibhalelile. Ukhombise ukuthi noma engasasekho umkhwenyana wakhe kodwa usamthanda ngoba usafisa ukubona umndeni wamkhwenyana wakhe eh uqhubeka nempilo impilo yaphambili ehlanganisa into eyibhizinisi eh ebambisana nomndeni kamkhwenyana wakhe ngoba uvezile futhi ukuthi mm. akanankinga nokubambisana noCelo okumkhwenyana okuwumfwabo kamkhwenyana wakhe okusho ukuthi eh yebo kona uyabukeka esamncane umakoti kodwa mm. uyambona ukuthi umqondo wakhe ucabanga ujule eh ngempilo kusengenzeka noma ngabe yini la malandela umakoti into engiyifunde kuyena eh ushilo wathi akekho ebudlelwaneni akubo njengamanje isimilo two inhlonipho mm. masifika laphana ukhombisile ukuthi sekhaya la washintsha ukuthi uthishela noma ube fundile wahlala phansi eh ngisho ekhuluma ubheka phansi nokuyisiko mpilo lethu thina njengoZulu noma njengabenguni hayi lento yokuthi umuntu ukhuluma nawe ukubuka emehlweni ufunda ingqondo ukubukani bafana benyoni TV ithina ke eh. bafana benyoni TV mina ngingunogwatsho zikho ngiyakho ngomzona uvuma usuvala vala ah. sekuvala ngamakhanda amadoda tinsiwa timokholakhola tathi ngachuka umuntu ucobo ngihamba nomzala igazi lami yazwana lento umalandela amalanda alandelelani no eh. Nyoni TV hamba lapho ku YouTube ethi Nyoni TV uhambe laphana ku TikTok ethi Nyoni TV Facebook uyasibhalela ethi Nyoni TV malandela mfowethu sithi nje ababukeli abenze njani akube kuhle subscribe ngicela subscribe sifuna indondo yaphesheya enye khona into oyikhohlwayo yeah Hey, uMC lo, uMC Gwajo. MC Gwajo. Uqashele ngani? Ngicela ngiqashele ngani iyashutha umcimbi. Eh, abashada abashadayo baqashe ba. Baqashe wena bese baqashe nami. Siyikhombo. Siyikhombo. Mawufuna ukusibona ngakini siyafika. Emshadweni qathatha. Nayi crew abashuthi babuka ngokuzolala labafana. Laba laba ya naba. Ukuthi manje basuke besho bafuna ukuvela. Inkinga yini hlupha ukufuna ukuvela. Hayi hayi. Ubani manje lo? Hayi. Ubani manje lo? Na naba naba. Abafana benyoni TV. Abafana benyoni TV. Hey, hey, bavele bashiya ama camera bodwa. Okay, valelisa Gojo. Hayi, ivale. Do uthini? Do. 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 Hashtag. Do. Hashtag. Thina. Do.